uVibhakshni Maharaj. Manje sisebenza ngokususa. Kuthiwa asuse u9.005 minus 3.6 njengobona ubona kubhaliwe la. Sifuna impendulo ya 9.005 minus 3.6. Sizokhumbula ukuthi kuba ngconywana uma into ethi sizoyibhala njengamabhilidi enye ibe ngaphezulu okunye kungenzansi othi ngikubhalele. Minus 3.6. So dobela uline wethu lana ukuze umphumela wethu ungadidani nombuzo. Uzokhumbula ukuthi sibala kanjani. Okungenhla kuhlangana noma kususana nokungenzansi. Singafaka o0 bethu lana ngoba kuyafana ukuthi uma isikhala singenalutho kufana nokuthi u0. Sizoqala ke senze isibalo sethu. U5 minus 0 kusipha ba u5. U0 minus 0 u0. Manje naku ke lasesifika la ungabi indida. U0 minus 6 iqanda likwazi ukususa isithupha. Into engangesithupha. Ngakho ke sizonza into ekuthiwa yini i-borrowing, siyaboleka. Sizoboleka la kumakhelwane wethu ubani u9. Basiboleka u1 kumakhelwane wethu uzosipha bani? Uzosipha u8 siubhalela ngenhle. Khumbula ukuthi lo 0 wethu ukwama tenths. Ngakho isikhala sisinye simele u10. Ngakho basiboleka u1 ngale kuzofana nokuthi uma siza ngala kuba u10. Akusiyona into edidayo le. Sibolekile u1 sawuletha ngale kwechashaza lethu. Uma siya ngale kwechashaza lethu kuba ubani? Kuba u10. Ngakho sizothi 10 minus 6 usipha u4. Nali ichashaza lethu singalikhohlwa. Sithi 8 minus 3 usipha ba? Usipha u5. Na impendulo yakho. 9.005 minus 3.6 usipha ba? 5.405. Impendulo ilula kanjalo.